Hey babukele emakhaya Nkosi yami ingane Nkosi yami ezisencane ezisakhula yingane Nkosi yami njengoba sazi sonke ukuthi izikole zivaliwe ngiyafisa ukuthi bomama bobaba bomkhulu niziphathe kahle phela izingane bakithi emakhaya nazi ukuthi Nkosi yami ziyadla ningayithethisi kakhulu sakheni leyo bond nje bakithi nibalekelele odadoni banake futhi ningabathumi phela kakhulu Nkosi yami why ngithi ningabathumi kakhulu ingoba sesiphila kulesikhathi lesi sengiye ngathola bakhona neyayibahlale bathenga amadatha bethi sifuna ukubona lo baba lo hayi ukhona lo baba nakuwe ngifisa ukusho nengifisa ukungidlulisa babukeli nabafowethu nabo bonke abantu abangithandayo nabo bonke abantu abangilandelayo uNkulunkulu emuhle emkhulu kuba bonke labakade nginabo ngomhla ka 30 ngonyaka ngithi unyaka ophelile mangikhumbula October mangalenzi iphutha sasikhona nje la ekhaya kwaDlamini sihleli kwakukuhle angikhohliwe nje yini nonke futhi ngiyazi ukuthi nonke nje banahamba la emakhanda nonke nenento yami ekhona engayibeka ngifisa ukuthi makungenzeka noma ngabe kuthiwa ukude kangakanani nomhlaba noma ngabe kuthiwa ke ulapha nesihluthi eSwatini kwaNgwane noma ngabe kuthiwa ke useMozambique noma ngabe kuthiwa useZimbabwe noma ngabe kuthiwa ulapha eMatatiyela hey lapha eMatatiyela phela yesesi lapha eMatatiyela angazi kuzakwenzakala kanjani sisiwami angazi sisiwami angazi kodwa nginethemba futhi ngiyakhumbula ukuthi uyangibuka njengamanje ngiyakufisa sisiwami ukuthi engathi nje ungafika la noma ungathintana neoffice ngifuna ukuthi ube wokuqala wena ube wokuqala engifisa ukuthi wonke umuntu okwafika nje la ekhaya na wonke umuntu engike ngaba naye especially nge30 zika October ngifisa ukuthi abuye noma ngifisa ukuthi angifonele ngizomthumelela nansi indaba enkulu it's not a product le ngifisa only labo ebebekhona la ngomhla ka 30 bashayele ioffice lapha bathi hayi ngangikhona nami ngomhla ka 30 ngiyawacela amandla eSulumane buka nje namhlanje uLesihlanu 11 vele angazi noma niyangizwa yini angazi noma ngabe niyangizwa yini u11 vele kuya ku no 20 past 12 20 past 12 kwelami washo vele kwenzeka yona le ndaba angivamisile njalo ukuyiqeda zonke la kodwa past 12 20 past 12 namhlanje mina uLesihlanu hayi phela abanendlebe bayangizwa bakithi abanendlebe bayangizwa kwenzeka yona lento engizama ukuyichaza uLesihlanu nje uzoyithatha mawuseduzane ula eduzane mawusuka nje la esihluthi bakithi hawu yini ukusuka nje la esihluthi uvela uthi nje lapha ngeke baze bakubuze ngisho ama result we COVID lapha ne border gate ubuye uzela ngufake aku promotion ukufa ubuyuzela noma bekuthiwa unecala ubuyuzela noma bekuthiwa umsebenzi awutholi awufuneki ubuyuzela noma bekuthiwa ke uyaphela nje induku ubuyuzela noma bekuthiwa nezitha zingakanani ubuyuzela noma ngabe kuthiwa imali ayikho endlini ubuyuzela abanendlebe bayangizwa uLesihlanu 20 past 12 uLesihlanu 20 past 12 buya especially labade nginabo ngomhla ka 30 ngizobanikeza mahala ha uthi nje uyacela kulosisi lona ngibambela ingcingo uthi ucela kuthumelele uLesihlanu 20 past 12 konke nje kuvele kuyazehlela nje uthi ucela kuthumelele uLesihlanu 20 past 12 uzofika ku 20 past 12 uyavela lithola igama enalamadoda labafuthi laba bakhuluma kakhulu nangu uLesihlanu 20 past 12 lo
uthi nje ucela uLwesihlanu 12:20 umayile emathuneni akukho ngeke kwenzeke. Akukho ngeke kwenzeke. uNkulunkulu akanibusise nonke emakhaya. Ngiyanithanda niphile nonke ngokungilandela nje. Ngokungilandela nje uNkulunkulu anibusise anenzele konke ufefe olukhulu. Bese ngithi sengigcina kulabo abathenga ama product. Lapha kuyi product le amandla omgodi. Kune serial number ekhona ukuthi angikho sure ukuthi ikuliphi iphakethe kodwa kune phakethe elihamba ne serial number leyo serial number eyefoni iPhone 13 Pro Max kunamandla omgodi ahamba ne serial number ngaphakathi. Kusho ukuthi mawuthenga amandla omgodi maybe azoza lapha eMatatiyela, maybe aye Cape Town, maybe aye lapha naKangwane eSwatini, maybe aye eZimbabwe, maybe aye wherever lazo yakhona. If uyayithola that serial number, please call my office number and also my cell phone number. It's 073 219 6664. My office number is 034 004 0011. Uthi no nansi le serial number ingakuwena. Leyo serial number leyo iPhone 13 Pro Max noma kanjani babukeli bafowethu bosisi bomama. Hayi phela nabantwana bami phela. Hey uyanithanda phela umkhulu bogel. Boboys uyanithanda umkhulu neso. Ngane zami nonke ngiyanithanda nginifisela okuhle kodwa abantwana bami. Ngifise ngathi uNkulunkulu anganisiza, ngifise ngathi ningakhula nihlonipha. Nazi ukuthi umuntu omdala uyini bantwana bami. Babukeli ningadinwa mangabe ngibingelela nezingane. Kunezingane ziyazingifuna zithi hawu sawubona umkhulu walaba. Hey bakithi. Mama phela umkhulu. Hawu nangu lo mkhulu uthi sawubona dadu. Ngithi sawubona my girl, sawubona my boy. Ngiyanithanda nonke uNkulunkulu anibusise emakhaya. Nonke niphile nje. Nonke. Amen.